Siyakwamukela lolu hlelo lokukhuthazana njalo lokwakhana lokuba sonke sisukume sakhe zizwe wamukelekile ubingelelwa umfundisi uMthozi Luvuno womnyango wezempilo. Wonke umuntu ongena estage usuke ezodlala irole yakhe kanjalo kuseyisikhathi senu sokuthi nizodlala irole yenu, but it doesn't mean kwi-character osuke uyidlala ayibalekanga. Khona ama-characters okuthiwa lo uyi-steering, lona ungophakathi nendawo. Uma uzokhumbula nakudala nje sisenza izikeshi zesintu kwakuthiwa khona umlingiso ovelele, khona umlingiso oyisicaba, khona oyindilinga. Kodwa okubalekile lapha emnyangweni wezempilo akekho umlingiswa ongavelele, sonke sivelele ngoba ukufika kwakho you matter to the institution, ubalulekile kulo mnyango. Akukho esingakwenza wena ungekho, ungagive up kubizo lwakho noma ngabe inkinga zingangakanani obhekene nazo, kodwa ungagive up ngoba kukhona abantu abaphiliswa ukuthi babone wena uqhamuka. Kukhona abantu ababuyelwa lithemba ngokuthi izolo baya understanda kwenzakaleni, kodwa mabe uphinde bekubona nangakusasa uvela bathola amandla okuqhubekela phambili. Impilo isibizela ukuthi asishiye umzizima kuyo yonke into esiyenzayo. Njengesnail la sihamba khona kukhona uphawu olusalayo, uphawu ukuthi kukhona into edlulela. Kanjalo nempilo ayisiyimpilo umhlengikazi engekho. Ngaphandle kwenu nina niyinqolobane, nithi nisisiza ngemedication kodwa nisuke senisilulekile ukubaluleka ukuyithatha le medication nangendlela yokuthi siyithatha kanjani leyo medication. Ngakho ubukhona benu buyimpendulo kithina, ubukhona benu benza siyiqonde lento mayithi uNkulunkulu isandla sakhe asifinyeziwe ukuba singaphilisi. Nina niyisandla sikaNkulunkulu, niyimpendulo kubantu abangamazi uNkulunkulu kodwa bambone kinina. Nangendlela enigqoke ngayo ibuyisa ithemba umuntu athi awu mayiqhamuka lo muntu egqoke ezimhlophe kanje kwisimo nami ngizibona ngikusona, abesebuyelwa lithemba, abuyelwe umuzwa. Ngakho konke okwenzakala empilweni yenu ningaphelelwa lithemba, ekugcineni kwakho konke uNkulunkulu uzonivuza ngokukhuthala kwenu. Siyabonga.